17 minutes after 5 emsakazweni ukhozi FM siku 90.1 kuya ku 107.4. So bulokhu kwezwa ke ikhangiso well ezicom library. Listen, abasakazi bekutshela ngendaba ukuthi ingoma ehlukanisa unyaka and then ukuthi what's coming ngendaba ingoma ehlukanisa unyaka elikangaka. Sinomphathi stage ukhona wokhozi FM usibonga ingcobo. So marketing manager uLwazi Mthabela ozosichazela abantu ukuthi kutheni besiqina eliso kunantoni na. Because it's all bongani. Asibingelele kumphathi stage Mapolo sanibona. Ngibingelele studio ngibingelele. Singasho zibe sithube lokuhlukanisa unyaka. Imigomo eminingi ke kodwa ke futhi ngicabanga ukuthi into abalaleli bethu bangasheshe bayizwe nabazofaka amaculo abo. Ilula ke imigomo yakhona esiqokile for ingoma ehlukanisa unyaka. Yona ke ingoma ehlukanisa unyaka ivulelekile nje kuwo wonke ama artist ngizosho kanjalo ama band ngisho nabantu abaproduce umculo. Ayikho imigomo ukuthi uhlobo lomculo. Ayikho imigomo ukuthi wonke umculo uvulelekile. Umculo nje esudlala eSouth Africa o playlisted emsakazweni ukhozi FM uvulelekile. Nabafaka komculo akufanele babe ngaphansi kweminyaka e18 nokuthi ke amaculo enziwe kuthiwa lento kuthiwa sampling uyayibona leyo nto yeah sampling nawo ngangena kodwa as long as registered kahle ngendlela efanele yakho kusho ngamanye amazwi umuntu esamplisha ingoma ngokusemthethweni yebo kunjalo alright ingoma ke esigadile ke kulonyaka esibhekile kakhulu kulonyaka ezingene ngomhla ka1 January kuze kushaya u31 October 2024 What? Bebela? Yebo. So ingoma ebingijayivisa nami kakhulu ngoMay nami ngakwazi ukuthi ngiyiqoke ukuthi ingene khona. Phakathi. So ukhulume ngendaba yokuthi ukuthi ingoma kumele kube khona ivele kuma list amathathu right ngizonathi kube into kanjalo okuhlanganisa eziqokwe abalaleli ngoba sinika abalaleli bethu ithuba lalokho asibongi ukuthi nabo beqoke ezabe ingoma eziqokwe ngaphakathi la emsakazweni ukhoze FM abasakazi nabakhona basebenza emsakazweni kanye futhi ngeyidlale kudira kwisystem nayo so evele ekwilist eyodwa ingoma kushuthi ayikwazi top 10 awema fanele ivele kuwo wonke ama list okay amathathu mayisivele kungomathathu iyona ke ingoma ezongena ohlwini kulezi ezizoba izona ingoma ezikhethiwe for ingoma ehlukanisa unyaka okay now kuyezwakala cishe imbandela ke ngicabanga ukuthi umlaleli ke uyayizwa yonke leyo uma ngabe sikhuluma ngengoma ehlukanisa unyaka emsakazweni ukhozi FM umkhankaso loqale kuba khona ngeminyaka yama 90s la khona umsakazo wawudlala ingoma esuke ibonakala ivelele ngaleso sikhathi ishisa ikhotha ngaleso sikhathi bese ke kuba ke ukuthi ke iyona ngoma esuke ke ithatha njengengoma ezohlukanisa unyaka ngoba vele abantu ngaleso sikhathi se-festive ngesikhathi sika December basuke beyizwa egazini nangempela ke bese kuba ingoma ke ehlukanisa unyaka qale khona la emsakazweni ukhozi FM ngaphansi kwe-SABC kwaba into ke enedumela ke nesasa ngendlela emangalisayo siyabona ke sekuyeza ukuyasabalala ke nakweminye imisakazo ke sekuyenziwa kodwa nje kuqale khona la emsakazweni ukhozi ngeminyaka yawo 1994 Selbeyonce yeah mphathi kukhona futhi siyazi ukuthi njengoba eshutshatha ukuthi i-background yawo wayibeka kanjani kodwa kukhona amanye ama updates nokunye futhi okuthe kwathi thasi kule campaign ka 2024 right I-campaign yethu yengoma ehlosinyaka isafana kodwa khona izinto besingayicacisi before so siyasebenza nama departments amaningi SABC nama departments amaningi so okubaleka kakhulu ukuthi umlaleli afana yakwazi ukuthi sikesebenze nomnyango waka legal SABC legal iSABC legal yenza sure ukuthi lo mkhankaso wethu njengoba sithi ingoma ehlukanisa unyaka akekho omunye umuntu okwazi ukuthi abe nengoma ehlukanisa unyaka naye eyala kwistation sokhozi FM la SABC ithina isithi ingoma ehlukanisa unyaka lelo term lelo li trademark okusho ukuthi akekho omunye umuntu okwazi ukuthi ayisebenzise sike saba nenkinga ke before kukhona abantu abathi sisebenzisa indlela yabo yokusebenza nani kodwa yangaya ndawo leyo nto ngoba besinawo legal owazi ukuthi ine trademark lento nokuthi akekho umunye umuntu ukuthi akwazi ukuthi ayenze abanye abanayo imikhankaso yabo kodwa akusiyona ingoma ehlukanisa unyaka enye i-department esisebenza nayo khona la kwa SABC i-internal audit yes ngekuthiwa ke abantu baka audit mekusho ngesingisi they keep you honest so i-audit yenza sure ukuthi
akusithina la ngaphakathi emsakazweni esiyibalelayo amavoti. Yes. So sinayo service provider la mesithi SMS awuyise kule number sike siyise kuleyo number bafe basibalele bona. Mase bayayithatha lezo inumber lezo isibalo bayise ka audit. Audit mase baya check ukuthi kubalwe kahle ngempela yini. So as la studio. Ngesicela bazokuthuka thina le. Baya check ukuthi yonke into ibalwe kahle yini ba verify ukuthi njengoba sithi lona umculi oyedwa uthola amavoti angaka kunjalo ngempela yini nokuthi mesithi umuntu owinile okhethe ingoma ezihlukanisa unyaka uyena owinayo sinakhona siyakuchecka lokuthi na iphone number yakhe le number lena ibelonga to lo muntu lona so i-audit isenzela konke lokho. Ngiyafuna ukucacisa ukuthi amavoti awabalwa la ngaphakathi ukhosini. Okay. Awabalwa nokuthi ubani owinayo akakhethwa la ukhosini ukuthi ubani ohlukanisa unyaka nalokho akukhethwa kukhethwa uyena umlaleli base kubalwa i-service provider base kuya auditwa. Lezi zinto besingayivezi ngaphambili kodwa kubalekile sibona ukuthi kubalekile usicacise konke khona umlaleli naye ezoba comfortable ukuthi njengoba ethatha ifoni yakhe vota uvoteni into ekhona ngempela ne competition emi ngomumo. Ngiyacabanga ukuthi kuyasiza kakhulu ukubalula lokho nanokuthi ukuthi sebenze nawa SABC internal audit ngoba kusiza enteni ekuthenini abantu bacabanga ukuthi bayibaleka ningoma and then ama favorites nani izinto kanje. I mean kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona singabiza nge-third party ekhona esizayo mangabe kukanjena. Yeah. Futhi sibe nawo ama leaderboard so njalo mekuvotwa njalo ngolesihlanu siyakhipha isibalo ukuthi okay nangu umuntu usahamba phambili ngalesikhathi nangu number 2 number 3 kanjalo njalo ngolesihlanu sesiyikhiphe lezo inamba sesiyikhipha sozivela khona ka audit sebeshila ukuthi ayisesibalile okwesibili ukuthi siqinisekise ukuthi ngempela ama numbers ahamba ngalendlela ebesicabanga ngayo. And ngicabanga ukuthi futhi lokho kugqugquzela ngisho nawe umlaleli bona ukuthi hawe maye ingoma yami ile kude kangaka kukhona mtshisi ake sinyusa amasokisi injalo impela kuyabonakala. Okugcina ke Mthabela mhlambe kulabo mhlamba abalangazelele ukuthi belandelele noma ukuhlanganyela kanye nawo lo mkhankaso lelo bengathola phi mhlambe ulwazi olugcwele ukuthi nabefuna kuba ingxenye yawo umkhankaso. Okokuqala nje sithi abalali bethu abahlala emoyeni balalele ngoba sonke isikhathi sobe senza ama update sobe sibazisa ukuthi sesigubune kwezigaba iyayo le campaign umkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka. Okwesibili abalaleli kumele bangene kwi-website yethu www.ukhozifm.co.za bangene futhi nakwinkundleni zethu zokuxhumana Facebook, Instagram, Twitter sobe sikhona yonke indawo. So kubalekile ukuthi uma ufuna ukuthola ulwazi ngawo lo mkhankaso lo ngengoma ehlukanisa unyaka ungene kulezo ikhungo lezo kodwa mawukuthi futhi akujabulisi lokho uhlala emoyeni kodwa futhi ungasendela nane email futhi emsakazweni ukhozi ku info@ukhozifm.co.za uma ufuna ulunye ukwazi ngezinye izinto mhlambe ofuna ukuyibuza eceleni ngayo umkhankaso ingoma ehlukanisa unyaka. Alright. So zimbili izinto engiyithathile la ngithathe one ukuthi ingoma ekhishwe ngomhla ka 1 January eqoshwe yakhishwa ngomhla 1 January kwaze kube manje ingakwazi ukuthi ingenelele. Lastly kuzobe 31 October. So ezophuma kusasa shwembe. So ephuma ngemva kamhla ka 31 October kusho usela kusasa ku November kuyale ayisakwazi ukungena lutho. Kubalekile ukuthi sikusho ngalokho. Ingoma ehlukanisa unyaka umkhankaso okufanele uyasijabulisa. Mesenza lento sithi siyangena kwi-festive kumnandi futhi into esijabulisayo umculo kakhulu. Umculo into esihlanganisayo njengabantu ngoba siyazi ukuthi noma konakele singaphathekile kahle khona amaculo asiduduzayo uma sijabulile khona amaculo esidansa kona nje umculo nje ubalekile kakhulu empilweni zethu. So sibona ngathi iyona ndlela enhle yokuthi sihlukanise unyaka ngayo ngeculo ebelisijabulisa unyaka wonke. So siyacela ukuthi abantu abavotele iculo elimnandi. Kubalekile nalokho asivotela umuntu simthandayo sivotela iculo kade lisijabulisa unyaka wonke. So bengifuna ukucacisa lokho ukuthi it's very important ukuthi sikusho lokho ukuthi sicela bakithi sicela iculo elimnandi sikhona songena sijabulile ku 2025 bakithi yasicela mana mhlawumbe ngabe imininingwane yokuthi sithumela nini and kuvulwa nini ke manje mangabe sisifuna ukuthumela ingoma zethu ezisijayivisa unyaka ka 2024. Umlaleli wethu siyacela ukuthi nje
kusukela ngomhla ka1 November Sasa, moya ingcwele, 2024 awu, sasa siyavuka Yibo madoda. sungaqala ukukhetheka ingoma yakho ofisayo ukuyibona ohlwini engoma ezihlukanisa unyaka lapho futhi singakhohlwa ke umlaleli ukuthi sizobe ungasenda SMS ebiza u150 ku 33665 Awuphinde futhi 665 33665 All right. Hayi uyisho uyasheshisa nje. Uyasheshisa? Abantu base 3 traffic. Oh. Qala. Yeah. 33665 Okay. i-SMS ibizwa 150 So umuntu uthumela lapha igama lomculi nesihloko sengoma. ufike athumele igama lomculi Yeah. isihloko sengoma ku 33665 uzobe sathola ku SMS eshoyo ukuthi hayi ngempela kungenile ivote lakho or inomination yakho ingenile Okay. Yeah. All right. Kodwa ukuvota kwakhe akusho ingoma isingenele top 10 cha. asikakavoti Ukuphakamisa, ziyiphakamiso lezi. siyaphakamisa All right. ngomhla ka 15 mase sibalile kahle sithi ngomhla ka 1 siqaleke siyavota Nakho yake. Yeah. Cacile ke manje njalo mfowethu. Siyabonga. All right. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga amapholoba, siyabonga iqhibi. Sengathi ungahamba kahle konke. Kusasa ke ziyaqala kheba kwethu ziyasha. Shuthi ngo 12 ebusuku nama ngo12 Phakathi kwamabili. phakathi kwamabili Okay. vuliwe ulayini Oh, you 33665 hayi ke. Sekhona engiyibonayo yazi ukuthi angicula Hayi, ukuthi angicela. hayi. Abalaleli bakithi. Unakumlalela. Awuyibambe. Ukhetha hawo. Awuyibambe Nkosi yami. Ngiyayicula bakithi ingoma yami ngithanda kanjani ngiyayithanda. Awuyibambe. Awu yini. Emakoti hekela idaba zabantu. Oh, Wemkhwenyana iyona guys. Yeba.